Bafethu, sayimina umfo wamagate. Sayimina umfo wamagate. Yazi kunento efathi siyazini. Si-understandeni. Ibe kuthina singayisabi. Ukuthi kuphela nje isosha nesosha fanele lazi malithambula kanjani. Yabo. Mina ngingathi uma bengiwo kuthuke nomba. Ngokomthetho ngoba imust ukuwa mawumuntu ohleli kwi-chair akuyona into efathi uyisabe. Phela into efathi uyigade uwa kanjani. Yabo. Yabona into ebhlungu engayifuni ukuqethuka. U-wheelchair iphakame ngaphambili. Kunzima lokho. Ukuwa ngesayidi kuba kuwena uthi lapho ke indoda ithambula kanjani. Ukuwa ngefront kuba kuwena. Mina ngoba ngithanda ukwenza ngendlela engisuke ngithanda ngayo ngoba ngisuke ngicelile abantu bangafuni ukwenza. Bese thothi ngiyenza kwakhona la kusuke kungiphazamisa khona strong. Ngathi ngithe othi ngizame ngizenzele ngakwenza kwa right. Angazi bese kusuka phi ke sengithi ngenza ukuthi i-cushion le i-air cushioner ithi yabo iyithi yabo iyenza noma yini. So manje uma bengithi ngiyale ne-wheelchair yamedane yaphakama ngemumva kanti ne-cushion verse nayo iyamuva. Futhi angwanga ngishibilikile ngaguqa phansi. Ngahlekwa. Uthi hawu sengenzani. Uhuwa it's a part of umuntu ohleli kwi-chair. Fanele wazi ukuthi ukuzowa. Noma iningi. Uma uhleli kwi-chair azi ukuthi uzowa. Phela wena into ofathi uyenze yini? Avoida ukuthi uwe kuphela. Indlela zokuwa bambelela fast mawukuthi okay nakuthi yabo mina bengibhizi ngibambe kanje. And imagine ngislow. Anginaso strength. Yabo. Ngibheke phansi kanjena and ngibheke phansi futhi. And then ke ne-wheelchair nayo mntana yaphakama ngemumva nelokhuzana nayo mntana yayivumela i-cushion mntana yayivumela. Ngobana ile cushion yenzela ukuthi izinqa zingahleli ndawonye. Yabo ziyamuva. Ifaka nomoya yenza yonke into. Njoba niyibona ama pam. And then ke hawu ngathambula. Ayithola sengiyigerela ngiphethe kanje phansi. Hawu ngavuka ke futhi. Still saphindela khona. Yabo. Hayi ukuthi ngoba nakho sengiwile sekubhlungu lapha sekunjani hayi. Ngathi ngivuka lapho ngaphinda ngama futhi. Yabo. Ngani indawo yababhlungu ila ngashaka khona umshawa umphini nalana. Ngishaya umphini la. Yabo. Kwaba bhlungu lokho uthi umphini plaza ngala ungishayelanga ithambo la cracker khona kwavuvukala ngalana ngabuye ngakurapha hayi ngilungizwa nje uthi kuyankethe ukuthi ngiwile kufanele ukuthi bengigobile kuphela ngayithola hayi uthi ngawo ngayithola sengiphansi uthi ngiwile hayi ngithole sengiphansi. Ngokomthetho ke into ebalekile kakhulu kunalokho umuntu oyiparaplegia lento ade yenze kumina yena uyayisukumisa ayibuyisele kwi-wheelchair. Kodwa kunabantu abama-paraplegia bangakwazi ukwenza lokho. Yadideka ukuthi how doesn't matter ukuthi ulimele mama kuphi. If uyi-paraplegia fanele ukwazi ukuyisusa phansi uyihlalise kwi-wheelchair. Uyathanda uthandi. If uyi-quadriplegia mhlambe u-C6 C7 kukabili kathathu ukuthi ungayiphakanyiswa mina ngiphakanyiswa phansi umuntu oyedwa angibeke la ngoba namfanele ngilekelele. Umuntu o-C6 C7 une strength kakhulu kunami. Yabo ngoba uyakwazi ukuphusha. Mina le part kusuka la uya la ayisebenzi ngokomthetho mina ngayiforce ingakho ngihlezi nginyelile nangala sekuyavuka ngala ngobani ngiyayiforce mina but yabona amankonyana lawo
uyi-quadriplegic uyafa lokhu wena awukwazi ukuphusha kanje ngokomthetho yabo ngobani ikonyana lakho liyafa kodwa uma uyi-quadriplegic yabo yingakho kuthiwa izandla uma bekuchazwa ukuthi iy'ngalo ayisebenzi izandla ayisebenzi iy'ngalo yabo yonke lento khona la ngike ngichaze khona ukuthi umuntu oyi-quadriplegic amahlombe akusebenzi ama-elbow akusebenzi izandla ayisebenzi ayiqondi yabo so kodwa uma ngabe kuyi-paraplegic uyakwazi uyisuzumisa phansi uyihlalise phezulu ukufunda siyafunda fanele uyisole uma ungakwazi ukwenza lokho